abumfundisi uGcwensa Nkosi yamakhosi nyazi lasezulwini emhlabeni akekho uNkulunkulu ofana nawe Babaza Nkosi ukufika kwakhe emhlabeni leminyaka eyikhulu neshagalolunye ukuthi noma kunje Nkosi wena uNkulunkulu phezu kwethu ayikho into emnandi baNazaretha njengokubona uNkulunkulu ephakathi kwethu kule mzuzu ngalesi sikhathi siyazi Nkosi uke wahlupheka emoyeni wakho sabona la izolo sikusifile ukhuluma ngokuhlupheka kwakho bona sizothi namhlanje ngalolu suku la namhlanje okubona lapha phambi Nkosi yamakhosi kukutshela ngokusobala ukuthi sinawe abeka abantu Nkosi abangashiya amakhaya kubo beze kumuntu nje ngiyafisa le Nkosi izokwethula kodwa ngibeka isiqiniseko Nkosi sokuthi njengoba sesifikile phambi kwakho siwuzulu asinayo omunye uNkulunkulu esimqondayo nesimkhumbulayo ngaphandle kwakho sifisa Nkosi ukuthi uma uphakathi kwethu uzizwe shembe nyazi lezulu ukuthi uphelele kithi uma suka phezulu kwaNongoma ngicabanga sike sabona inkinga namhlanje abantu babona kaze beyibone babona ingubo imbethe amakha nemure akaze kube khona emhlabeni kodwa kuvele kwaZulu namhlanje ngengezokilize lo mama balelizwe bebabazi ukuthi yini le lesibonayo ngengizwa nje wase kuphambanisa ukukhuluma umama walikhona ibhodo elinamasonto awu6 ngamele ngabone sekonakele kodwa bengifisa Nkosi singakafe emhlabeni ukulibona ibhodwe elinamasonto ayi6 awu6 shuthi banenkinga labo bantu Nkosi yamakhosi ibhodwe noma limnyama liba namasonto amathathu bayisithupha ayinkinga ke leyo Ojundi istezi Nkosi yamakhosi abona makwathi umama uvela umama nje akhulume kodwa ke sibukuba kwakhona uNdlovu udawu uNdlovu kanti uyinkinga uma ungaqhubeka ube uhlala zothi nasizophi ibhodwe linamasonto awu8 Judy leli liyibheka la ithulule Nkosi yezulu nomhlaba sibona into ade sibone masifike emampondweni
Safica umuzi omuhle. Lo muzi omuhle lo ukhandwe uthando lamaNazaretha. Hayi lamaMpondo. Uthando lamaNazaretha ayibonga inkosi. Hayi lamaMpondo. Ngoba uyahlupha lento wakhiwe uthando lapho yazezulu bese umuntu uthando lamaMpondo. Kodwa Nkosi kuhle siyabonga. Kodwa Nkosi mawubhala ukhumbula amaNazaretha akho. Hayi amaMpondo Nkosi yami. Nkosi yezulu nomhlaba ukakwe izinto ezinhle. Bangithumileke bataqale mina Nkosi yamakhosi. Ngisho ukuthi konke lokho kula kuvela kuwe Nyazezulu. Abana mali Nkosi ngiyabazi. Akukho nje abayithengele khona. Bonke kuthiwe uNyaza ayibonga inkosi. Okuhle futhi inkosi namhlanje ngizoqala bekhuluma iqiniso ukuthi bakuthenge khona la kwaNatal. Umama umkhokhela kanawo manga ngabe ibandla likho lo mama emva kwakhe. Uchaze kahle bakuthenge eGateway. eGateway khona wena wedwa Nyazezulu. Lana kade bekhetha khona bebekhethiswa uNyazi bebengaykhetheli bona. Ufuna uzosukuma emva kwamangitshela ukuthi ukhonza muphi uShembe mangavumi lento engiyishoyo. Umuntu uyozokhuluma emva kwami inkosi makathi umsebenzi ovele enganeni zami uyobuqamba amanga. Umthume inkosi bathi aqale mina kuze uzokwethula. Nkosi okunye ngeke ngikukhumbuleke kuningi. Ngidaliwe nje Nkosi inqondo yami incane ngikhumbula kodwa. Ngikhumbula ukuthi wena uNkulunkulu okunye bazokuchaza laba abanye abazolandela emva kwakho. Phakathi kwabo kunoluthuli Nkosi yamakhosi. Loluthuli naye uzochaza umngangaye ngoba khona azokhohlwa vele ngamazi. Kodwa Nkosi bala amaMpondo namuhla akaphunyula ngoba wena uNkulunkulu impela. Uma Nkosi lamaMpondo akenza into enhle wayijabulela ngoba uNkulunkulu. Enza into enhle embi Nkosi wayithanda ngoba uNkulunkulu. Emva kwami Nkosi uzolandela uMpungose. Hayi yena uthisha omkhulu impela. Umbona ngendwele ezimhlophe. Phela mawufundisa otakala ngeke ube lezindlela. Lezi ngane lezi ezifundiswa manje zibuza ukuthi uyithathaphi lento oyisho. Yikho ke nambona esezobamphunga ekhanda. Buza singane ukuthathaphi lokho. Ngaphezulu konke Nkosi kunamakhosi nawo eze kuwe. Ngiyawabona lokho eyishaya esifubeni ngamaMpondo. Awasho ukuthi angamaNazaretha. Kuphambeleke. Thina sifuna amakhosi angamaNazaretha hayi amakhosi wona. Kodwa ngeke izindaba emnandi ngapha ngakithi. Kwalongoma Nkosi bethi awunyamazini lo jwala ukuphatha uhlelo ngithi mina hayi ubaba umfundisi uCweza. Bathi asayena ubaba ubhuti. Abazali ukuthi ubhuti bathi ubhuti uCweza. Indodana yakhe selevise bethi umfana kaCweza phambeleke manje. Mfana kaCweza ubaba wakhe ubhuti uCweza. Kodwa Nkosi konke sibenzisa uthando lakhe ayibonga inkosi. Siphuma le Nkosi sithunywe
sithulwe izwe lakithi lakwazulu uzoqala umfundisi ake sishaye isoka manje ake sintshwe ngisisoka hayi lesi salapha izwileke kuselithwa ngiculeka indlela ngenza iqhaza kodwa amampoto aculeka indlela sake sikhombisa isoka ake suma umfundisi uThelezi isoka langakithi ayibonge inkosi ayiyasezulu yakwazi ukwenza umuntu omdala ngabe isoka ubheka umfundi umambo bayebona uzulu ela tatase eli amambo umaye oluzulu tatase amambo umaye oluzulu tatase Nangoze amakozi wasifundisa ukuthi singabashumela abangabuki ukuthi khonani phakathi. Asibuki nje thina emantshini ukuthi khonani. Angaze umuntu uThelezi ukuphethe ngibona ivilophu emhlophe ayibonke inkosi. Kodwa ngibobala ukuthi umuntu uye kangaki. Yabo. Akamuke inquthu ayibonge inkosi hayi amasoka nje abafundisi bangakithi abongishelodi ikhehla ke inkosi amakhosi uzoyibonela nje la uTomini wasman ngisho nawe ucela manje ushoze ngawukhipha umshado anginankinga awumzala ngiyaxolisa ngasho nganginiki idoko ngizodlula ngakini ake sukuma inquthu sibu ungifuna nekutshengisa ukuthi kulelizwe langapha kwaZulu alikho ikhehla ayibonge inkosi amampundu bayebona uzulu tatase umayebona uzulu tatase amampundu umayebona uzulu uthuli sibelale ebusuku uTonze wathola amampondo kushiwo abantu abangekho sawubona namhlanje ayikhona umfundisi wezwe lakithi ozoqhamuka egijini ningamnakiki izandla ngezakhe hayi umfundisi uManqele kunzima-ke namhlanje ningayinakiki izandla zakhe kunzima kakhulu-ke namhlanje namhlanje ziphekwe imini hayi sukuma mfundisi sikubona uzoshaya isoka vele-ke isoka kodwa ngazi kanjani ngoba unyazo lumpethe uNkulunkulu wakhe okunye senobhala nje amambo bayebona uzulu
Liyabhubha. Isihlahla ziyajabula. Uyabona mayikasukela uNkulunkulu ubona ngocisha kagesi. Selokuna aqala nafuna ukuhlupha unyazi asa esuthi komkela. Kohlupha unyazi ola akahambe. Sesikhathele manje uhlala namaphewula lokuso kahambe namaphewula kahle kusesemini. Baba hluphe manje sihlala kamnandi sibona uNkulunkulu phakathi kwethu. Ake msuzulundi namahlabathi ayibonge inkosi. Ayisuka yabona manje ngibophela nabanempandla nabangenayo ayibonge inkosi. Unzima kakhulu nami amampo maye bonusu nakazi amampo maye bonusu ngikazile ngathi asibukanani lolu uthando lakaZulu lokusishawoda size sitshele umuntu ongazi phela unyazi uNkulunkulu awusuka sihamba manje sovusa inkosi ushaka kwaNobamba ehlangane nekwandeni siboshele intathu onempandla uzoyivala maye usihlale wami nempandla uzoyivala umini wele ihletha njengandlovu izobuyela zephambili inkhona namhlanje angikayambanga uma umuntu ebona ukuthi unenkani akaphumethele nabeka indishi nizoya khona sukuma manje uNobamba uhlangane nekwandeni phela siphethe sizenkulunkulu umnandi kakhulu amampo ayebona unyazi akazi amampo ayebona unyazi It's nice to be here. It's nice to be here. Ukubenyaza uvumanga ubuya kithi ngomhla ka3 April ngabe sidansela igebengu amaqindi kodwa wena uNkulunkulu wasivimba sidansela wena wedwa emhlabeni ake ngobona idumbe Paul Petersburg ngiyabulala namhlanje ngiyabulala
Bawucabanga ukuthi asibuye edumbu dlala ngesikhathi esimenyiwe. Edumbe nakuningidlisa nenzani kodwa ningidlisa lemase ngibongwa uNkulunkulu nithi ngiyaphetha beke manje ngiphethe kako semakhosi sekuright amambo baye bonunyasi manje ufundise udadewethu mthetha akakwazi ukudansa kodwa ukadumisa uyadansa phela usinyaka yimi akakwazi ukudansa umfangele hayi kunzima manje akasibuyele emuva siyobheka ukuthi emahlabathini unundo olumahlikihliki umlindweni uphethe yena ibonga inkosi ipewe idathu mawuthi sula manje igama lakho lesule mawungaphethelo phela unyazi lubhizi bantwana basezulwini mawusaphethe 10 rand lubhizi unyazi mawuthi unyazi alibalo 10 rand lubhizi kakhulu funa abakhuluma uNkulunkulu udaya kaphathe aboNkulunkulu hayi 10 rand angiphethe 10 rand nalapho amambo baye bonunyasi Nkosi yezulu nomhlaba lapha Nkosi kuse sabelweni umuzi wakho ngesizwe nenkomo ehlatshiwe ezakho selenzela ukuthi Nkosi mabengisho inyama bengahlatshiwe Nkosi emampondweni behlatshwe sabelweni ngenzela ukuthi uma sebesukuma khona Nkosi ngikhohliwe kodwa bazomkhumbuza ngoba Nkosi abakhulu abayikhulumeli bakhumbuza mina apho ngisho yedwa Nkosi ozokhuluma athi ukhuluma ngoba Nkosi elandela mina ukhumbuza mina sengikhulumileke ningikhumbuze wengikushile inkosi uzophakathi sengathi into engiyicelile niyayenza konke engiyicelile bobudumisa hayi wenzile umsebenzi angithembile kodwa hey kanikazuku nje angithembile njalo maNazaretha hey kanikazuku nje apa makondo hayi kodwa ngithembile ngikhangephe man kama khona le mbondo yethu hey
nangu uDube sebhala ngehlahla bo sayibona incuthu ukuthi sonzanyana cha kulungile hey kodwa ngithi sinje ilolu nyaka sike usinje awukosi oh sinje uzukuthi lana usosuthi hambe uhlakile yakuliphathe lebandla thina sinjena njena
njena Zulu. I'm sorry. Ngicebile. Akekela njengamaqhude. Babuka amaqhude icacile. Iboneke lapha kuJobe bekekela njengamaqhude. Kodwa benza into enhle. Phungose. Isithulo somngendla abumbungose. Gose sivelelu baba Anoma Yesulezi Aebena Amakhosi Nyazwezu cha ngiyakuvuma uNkulunkulu uma ngiza ekseni la ku-N3 sehla kunengozi siphilise ngoli truck livala umgwaqo ngci akudluleki size silandela imoto phambi kwethu khona imoto enye nje ngemuva sekuyinto nje traffic ongayazi wasivale banqumisa imoto ngaphambili o-inspector bathi akudluli lutho siyaphuthuma siphuthume khona la siletha umsebenzi oNyazwezu sishaya umthandazo omncane uthi inkosi sicela umsebenzi wakho ungonakali ngathi uma eseza lo phethe ozovala umgwaqo la uza kuthina uzosibingelela nje uthe kunjani cha sivuma sithi kodwa sicela ukudlulise wena mphoyisa ngoba thina siya onyazeni lwezulu wathi ntini sikusho njalo
wavele wavulela ama-truck onke la ma-breakdown ade evalile umgwaqo kudonsa ama-truck nayo yonke into wathi uzandlula wasidonsa wasikhipha siyakuvuma nyazi lezulu uNkulunkulu mphathi ohlelo ngiyakuzwa nje ukuthi awuchemile kodwa phela egroundini sesibuke mase kukhona uref umdlalo lo number 12 abadlali bajwayele babe u11 ngapha nangapha kodwa sesibuke mase ku number 12 kodwa hayi sekho number 12 manje siyabonga mphathi ohlelo usiphathele kahle umsebenzi siyabonga ngizoqala lana ke umkhandlo engcwele wasezulwini ngithunyiwe izwe lasenhla umngenhla ngithunywe ke ondaba ezitha bakulelo lizwe befundisa nabavangeli namabandla nje onke ukuba ngize phambi komnikazi ngalolu suku olukhulu kangaka kodwa ke ngicela ukulungisa lapha umkhokheli khona athe kungapha ngakuthina uShumani Mabasonza baba umkhokheli okhulumile lana uthe kukhona okungapha ngakuthina sibona ukuthi abudlule obekade phambi kwami ke uthe sokhulumela yena kodwa khona into angayishongo yabona envelope wayesebaleka ngako umshumayo envelope uma ivalwe phakathi kujwayele kube envelope yamasamanisi angazi kahle noma mhlambe benihambisa amasamanisi niphambi konyazi lwezulu ngibuke cha umsebenzi wenkosi asawuphathi ngeenvelope nje ilolunyazisi nje ilolunya isi nje ilolunya isi nje ilolunya nje ilolunya omama besithumile basiphathisa bakhulumile ngaphambilini basiphathise amanabukeni ngenxa ukuthi ke sekuneyinhlobo ezihlukene zamanabukeni ey'nsukwini zanamhlanje kuye kube ikhaya elikhethayo lifuna ukuthenga amaglodina noma lifuna ukuthenga lawa ashintshwayo ama-disposable asekhona namhlanje ingakho kwesingawathenganga sase sikhipha u-17,000 kubakhokheli lo kade ubekwa ngumshumayo cha mina ngicela ukuyisho nje angifuni ukuthi ngifihle ngoba kunokwenzeka ike yaphela i-envelope lapha ngeke ngabona ngibe ngihlela ngemuva zaphela nya envelope ebona indoda la ekhulumayo isithi into ngemva kwethu ngizame phela ikubukela ngemuva sebehlanganisile ngazulu bahlanganisene seyiphelile envelope mfakela umjeko khona nje ilolunya
Umntwana mezelwe kube khona imbeleko isiphandla umvakelo umji yakho kade sisambisele isiphandla siyimbeleko umntwana ozelwe namhlanje 20,000 khona umvakelo maziko wedosi nje ilolunyazi lwezulu umvangeli mazibuko ubesihambisele amanzi okuphuza isihashi ngoba leli hashi ligijima izwe lonke akufanele liswele amanzi 20,000 cha kuthi angime la kodwa angingakami ngifuna ukukhuluma indaba yokuthi sibuya lo thukela kade ngibezwa nje abanye bekhuluma la labantu baphuza uthukela mangase lolu thukela silivalela emthonjeni walo osuka lapha okhahlamba oBackville masalivala engayinkinga ngakho abantu abakhulume bacabanga ukuthi ngelilanga siyeza sothukela so masilivulela usodlula igugula impela sishone ezantsi siphoso lwakhe Nkosi yamakhosi siyabonga kakhulu uyithubele njengaleli nyazi lezulu nakubeke umsebenzi wakho Nkosi ungelula ngasekugcineni siyacela nyazi lezulu usiphe ubumbano izwe lonke lelakithi linhlakanhlaka siyathanda kodwa ukulandela silapha njengoba sokuqinisekisa ukuthi nyazi lezulu uNkulunkulu ukuthina sohlala sikulandela njalo singena lutho sinotho kodwa uthando longaphezulu kwezinto esinazo ngoba besingena lutho konke ngokwakho ngiyabonga umdlali number 12 siswile njalo kodwa siyabonga khona kunjalo umdlali number 12 cha siyabonga Nkosi mshobela Nkosi umshubane Ndlovu qhamukaphi Ndlovu ayikuzothiwa ngithe umdlali number 12 again qhamuke bodwa emabe bodwa angimazi ngizombona la umshubane babo Ndlovu sithulo sasebhodwe akekho umdlali number 12 please baphumose salomlilo ba uphi baphumose ushone baba Ndlovu isizwe ngasabi ngayibona mina
Yezulu nomhlaba Shembo ingcwele uNkulunkulu busuku nemini ngithi noma sixakeka Shembe ngoba Nkosi yamakhosi sivamise ukuhamba eduze kwabantu abanye behlala eduze kwethu kanti abathanda unyazo lwezulu kodwa bacela mhla namalanga ukuthi abasidedele phela thina sikwazi ukubusa eduze kwaNkulunkulu kodwa bayasichiliza ke Shembo wena owaziyo futhi wena owazi ukuthi yobasusa nini phakathi kwethu ngoba njoba sila sinikele ngempilo zethu sonke njoba sila nangothando sisuka kuthi kakhulu Shembe size uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu kithi asinale linyizwi Shembo ingcwele silibizayo thina mhlawumbe abanye ke banalo nezitha zobuNazaretha zinjalo mhlawumbe ezinawo amanye amazwi kodwa ngithi Nkosi siyakuthanda Shembe nyazi lwezulu bantwana beNkosi seyikhulumela insizwa ngizwile kodwa okuhle ezikhulumayo zithi soyikhulumela cha akukhulunyelwana ukubekisa nje insizwa ngokungaphethe lutho uthi uzokhulunyelwa yithina cha ngesikhulumele indoda mayikhulumele gcina qala amaxoxe belethana sekhe libelethe linye manje ixoxo sekuma igcumele hlangana ayagijima futhi awamanje amaxoxe akusekho lawe ehamba kancane ngakho ke insizwa othe ibhodwe khona okuhlehlayo cha akuhlehli kuyaphambili ungasisho isiteji samabhodwe vele singakhona samabhodwe ngoba lesi zindlu sikhona sebenza ngezitezi manje lelo engaphezulu ngakhala engaphansi lophutha ngazi ukuthi uzokhetha ukuvula lipho wena kodwa ungavuli leli lami ke leli engikulo wagcina kuqala lisenomlenze wodwa namhlanje uphelele into ufuna uyazike ungakhomba ukuvaliwe ngoba ungenzeka ukuthi lokho ade nikuhlanganisa lapha nginibona ukhomba ukuvulekile okuhlanganiswa ke sekumiwe uyowazi ngawu20 no10 rand phakathi kodwa ngithi ke ngiyajabula ngoba uzamile noma kuncane kodwa uzamile ukhombisile ukuthi ngenhliziyo uyathanda amandla wakho ungakadli kwezami uzoba nenkinga bantwana beNkosi ngithi angibonge kakhulu ukukhona benu nizobuka ubuhle obuza nebhodwe ngiyabonga ubuhle ebhodwe kubulethe ezulwini kube nezibukele engaka njengoba nila ngiyajabula maNazaretha ngiyabona niyathanda unyazo lwezulu ngoba nizobuka okulethwa ibhodwe unyazi njengamanje Nkosi yamakhosi angithanda ukudla kakhulu isikhathi sonyazo lwezulu mningi umsebenzi ezulwini kodwa ngithi nginishaya izandla ngithi nyazi lwami ngibambi ngesandla izenge ngabi iphi. 'Cause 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 '
ngengabe ipiu inhliziyo yonyazi webimnene sengizo kasha akuyo weManazaretha asitashene ngaphansi kwephiko lonyazi lwezulu. Uma uphuma la ngazi ukuthi uyapi ngoba sekwabuya ngisho inyanga ngikwazi ukuthi ushonaphi. Ngithi ke nalensizwe ebigandla ke emkansi izwayo. Kadle kahle ngiyabona uyathanda unyazi lwezulu noma ungaphethe lutho. Ngeke ngikhulume ngomkhaya wami leduzane. Insizwa le ngoba ibisho mayihambisa u20 ithi ngihambisa u20. Ibingasho ukuthi ukhona okukhona. Cha. Noma nayo izoshayeka nje mase ngigadla kodwa seyophozisa umkhaya wami makhelwane ngoba yena into engiyithandile ubesho bethi 17 bethi 17 ubengayivalele sakhe ngisho ngoba ingeni la ekhaya ukuthi yini kodwa bengayivalele sakhe bantwana benkosi sengicela nje ukwephula lapha ngithi njengamanje ngicela ukwethula ezulwini esihlalweni esikhulu unyazi lwezulu uNkulunkulu noma kubhlungu wema ngisho njalo kodwa ke usiyothela amanzi usukini uphuze kwehle kushone enzansi mhlawumbe ngophuma ngenzansi ngenhlanhla uyovukusuphila kodwa ke namhlanje ke ngithi wophuza amanzi makubhlungu mhlawumbe uvuka na ususho nje ngathi uthi unyazi lwezulu uNkulunkulu. Amen. Njengamanje bangcwele esihlalweni sasezulwini ngithi nansi impahla yasezulwini impahla kaNkulunkulu wethu siyibhodwe nanti ke ibhodwe qhamuke nomunye ukhala ngicela ubaba udumisa awushuthe lokhala ngoba ngicabanga ukuthi awujwayele awushuthe noma ke ngeke asithole lesikhumba ngoba lesikhumba kuyonto etholakala kalula but uyoyizama indwangu mhlawumbe uyothola indwangu yolwakha. Ngingajabula kakhulu ngeke ngisho uLthuli sibuye sambe naye ngisho ebusuku uyobuya ngiqinye uLthuli hayi ngeke ngisho ubuya sambe naye ebusuku kuze kuse maye uyongikhumbuza sesahambe ethi ndoda uyakhumbula uthini nawe uLthuli wagadla kumina ungibona ebusuku ungalinge ugadle ibhodo ngoba leli ibhodo eliyinkinga baba inkinga kangadle indodeni eyodwa nje eManazaretha iyazi futhi nayo iyangikweleta manje angazi ukuthi isikweletu sami yona izosibuyisa kanjani ngokuthatha imali yami eyifaka lapha futhi izoyibonela sengifikile cha Nkosi yamakhosi nansi impahla ikhishwe ingane zakho zasebhodwe amaphepha yonkosi akhona insurance yayo ikhaviwe akupheshwa akulungiswa okuthenje ukudwebeka kunomgomo ukuthi kubuyele emuva bese belethe okusha ngisho ngingadwebeka manje 5 years guarantee ngisho ngingadwebeka kuyokwethulwa 5 years kungakafiki bayazi uqala la but kuzodlula so even kudlula kudwebeka abazokudweba kunje ngoba konje kuyobuyela emuva esitolo. Amen. So kukhaviweke kuphelele nje ngoba kunje niyazibonela kambe akebebhekisise beshutha bathi ibhodwe enqamuka umlenze. Amen. Ikona ke lokhu bangcwele okunye ke ngeke kwethulwe womange ngiziwe isikhathi ngizocela ukwehlela ngenzansi inkosi ibusisele kuzwini. Ay, ngisholoto. Ubara tena umshwandlo. Oh. La ake. Sekhona sethulo saseningizimu. Emva kaNdlovu. Semba waNdlovu. Sorry, bobo, kama senhle ikhanda kanje.
bese ifakiwe kanje Makoba ngasikwenza ufuna ukuba lapha ithathe kodwa abalimazi Siyamazumelusi siyamazu baba wazo fulani indlela lapha siyamazumelusi siyamazu baba wazo unyazo lusikulayo unyazo lusikulayo unyazo lusikulayo ahulayo olayo lusikulayo olayo ahulayo olayo lusikulayo Baba Nkosi yamakhosi nyazi lezulu Siyabonga Nkosi yamakhosi sibonga ithuba Nkosi osiphelana lokuguqa phambi kwakho ngalolu suku lanamhlanje sizokubabaza Nkosi namhlanje ngiphethe into esingakaze siyiphathe Asikwazi ukudlala udumisa uyibhodweke hayi thatha umfana sakulungile angazi ke babukhuba Nkosi yamakhosi besihleli kulomzi wakho wasesabelweni beyile ifikile imkhonzo ukuthi hayi siyeza laba bangisaba noma ngilele bengilalele namanje nje Dumisa sothi sikhumbule nokukhohliwe okukhohliwe lokungenako ave zolekelela wena Nkosi yamakhosi kulesikhathi sicela Nkosi ukukhipha ukukhuluma njengoba ngithe ngiphethe into engandile sabantwana baseningizimu Nkosi njengoba ngikhuluma la ngikhulumela bonke abantwana baseningizimu nomhlaba wonke jikelele ukuthi Nkosi yamakhosi siyakuthanda uNkulunkulu kithi akukho Nkosi okungaphezulu kwakho enhlizweni zethu noma Nkosi ngabe ufika siphi isikhathi sicela Nkosi olethu uthando sithanda ngalo uze Nkosi ungalukhohlwa ngoba Nkosi wonke lo msebenzi ola uphuma othandweni Nkosi lamaNazaretha ethanda unyasi noma Nkosi zingakhona izinto ezikufikayo iphazamisa umoya wakho kodwa Nkosi uzolikhumbula uthando sikuthanda ngalo ngoba Nkosi thina mawunganeme siyafa engathi singabona kujatshulo njengoba kujatshulo nje amen ngoba Nkosi sifika ngisho entandaneni ngisho kumfelokazi enemali yokugcina siyithathe Nkosi ngoba siyokwenza umsebenzi wonyasi siyakuthanda nyazi lezulu nendlunkulu yonke siyanithanda asizenzisi
kodwa kuyenzeka esakeni kube khona izambane elilodwa. Sicela Nkosi angalahlwa wonke. Sicela Nkosi ukhethe elilodwa bese amanye uwasebenzisa ngokuthanda kwakhe. Nkosi njengoba sila sebekhulumile abafowethu hayi ngeke. Nabantu abalanje abasho ukuthi babonana. Ongaboni lutho indaba yakhe. Siningizimo sigcobe sifohlele. Siphethe zonke izinto ezinhle. Nkosi yamakhosi sengukushila konke nabafuthi sebekushila khona indaba engicela ukudlula kuyona. Ngoba ngiyiphethe into enhle nawe uyayibona. Usewithulile baba uNdlovu uthule i-dining room uthe yini osofa ngithi. Ukhombile ukuthi bangala ungakhombi naba. Oh. Yini. Endaba engiyibone la Nkosi yamakhosi ikhombisile nje. Into enhle umuntu umbuko yombondo lo muntu uzalelwe. Ngibone nokudansa obekudanswa la ukuthi awu. Khona abaqala namhlanje abangawazi badansa. Futhi into engijabulisa kakhulu bakudumisa. Ugude ukopeleni waphasa ngalo. Uyabona ke masasa ukopelisa into ezirong isibona ukuthi uyazwa bamkhulu. Ake simkopelisa into ezirong ngoba umsebenzi wakhe akama kunalutho uyabukela nje kuphela. Sizokopelisa into ezirong ke manje bakudumisa. Nkosi yamakhosi ngaphambi ngithule into enhle kakhulu kunento zonke ezikhona la. Angithi nombani ubonge yakubo. Hayi ngeke. Asikwazi nawe gatsheni uzamile. Wazama noDumisa hayi bakudu. Kodwa Dumisa ngibonanga ukuthi ugcina ukhombana. Ngempela phela sungabe sivelo pheyivaliwe. Kamele imvelo awuhlangani 100 rand. Uhlanganile kuba ubonanga la. Nkosi yamakhosi siningizimi ngicela ukudlula kulo msebenzi omkhulu Nkosi yamakhosi la. Njengoba kubonakala nomuzi nomsebenzi yonke yenziwe sithi asibonga abantwana baseningizimi umsebenzi abawenzile. Nkosi uzubakhumbule. Akulalwa back 75,000. Nkosi yamakhosi sile bhulwa sekhethe uthando sasokushayela underback. La kwaduma khona izulu ngendlela esimanga kodwa Nkosi wasisindisa. Ibhulwa sekhethe number 3. Ishaye 81,116 rand. Number 2. Nkosi yamakhosi isekhethe number 2 isuke ekugcineni ngonyaka odlule yayikade isekugcineni. Kulo nyaka number 2 sizwe kahle ibale engizozisho laziningana. Umkhomazi isekhethe 145,000. Nkosi yamakhosi Nkosi yamakhosi unumber 1 wethu walonyaka la itrophy yakhona. Khuluma. Awu bakuyangakasho. Ilo isekhethe Nkosi yamakhosi namhlanje sicela ukuthatha itrophy. Lapha yasinike isekhethe is Harding second 182,350 rand 20 cents. Nkosi yamakhosi
Nkosi yamakhosi ngemvume Nkosi yenkosi siyacela ukuthi ubaba Mshumayelo Ndlozi asithathele itrophy asinikele abase Harding Circuit. Nkosi yamakhosi benze lo msebenzi esingawo lawalula 182,350 20 cents. Nkosi yamakhosi siyonke imali esiqoqile othandweni ngicela silalela 1,085,725 rands and 20 cents. Siyacela ke Nkosi yamakhosi zocela Nkosi yamakhosi ubaba ugibela baba nangu umfundisi umdlulisele ngokusemthethweni itrophy. Nkosi yamakhosi itrophy idlulela eHarding Circuit. Amen. Nkosi yamakhosi bacela ukushutha bayashutha. Siyabonga kakhulu umsebenzi owenziwa Nkosi abantwana Bonyazi. Lo msebenzi Nkosi siuqale ngoDisemba sabamba Nkosi babamba bonke kwenziwa lo msebenzi ukuthi ube impumelelo. Siyabonga kakhulu Nkosi yamakhosi abantwana bakho ukuthi masisondela kubo bavume Nkosi ukuthi kube nomnikelo ongaka esiugadayo wokwenza Nkosi umsebenzi wakho ube muhle. Njengoba namhlanje kukuhle kanje la isabelweni ingenxa yale msebenzi emkhulu kangaka Nkosi eyenziwe abantwana bakho. Basuke Nkosi beyinikele bekujabulela Nkosi ukuthi kwenziwa lo msebenzi. Iyona ndlela Nkosi esisebenza ngayo ukuze siphumelele Nkosi umhlangano Nkosi osuku siphe wona. Sibonga kakhulu ukuthi nabo bonke Nkosi abanye basuke bebika nosizi besha bakushoyo. Sicela Nkosi bakhumbule ngoba lo msebenzi Nkosi ola usuke wenziwe ngayo lemnikelo lapha ke etafuleni akuyona itrophy yesibili liya. Ila sibhala khona Nkosi wonke amasekhethi unyaka nonyaka njengokuthi ngonyaka ka2013 kwakuyiMaritzburg, ngonyaka ka2014 kwakuyiBhulwa. Itrophy sasinayo ukuthi ngo2015, 2016, 2017 yathathwa yiXhoxho noma uThathani saze sabanika yona sathengenye. Ithe ifika le intsha ivula ngemphumbulo njengoba manje siseHarding. Nkosi sicela ke bonke Nkosi sibaphe Nkosi ugqozi lokuthi ngonyaka ozayo nombani ivulekile akayithathi itrophy. Nkosi yamakhosi siyabonga. Nkosi yamakhosi uke wakhuluma umkhokheli wathi la ukhona umsebenzi esiuphethe night dining room suthi khona ke abebethi yathengwe eItaly. Ayikho ke namhlanje leyo ndaba. Nikhombe phi namhlanje eMhlanga naseGateway. Nkosi yamakhosi nasi Nkosi dining suthi ephuma Nkosi eyihlizweni zabantwana bakho abawomama baseningizimu abathi Nkosi mase uhleli kuyona bakhumbule Nkosi ukuthi banemizi Nkosi la beganele khona. Ubenze Nkosi imizi yabo ihlale, ubenze Nkosi imizi yabo
ingabe nabo Nkosi ukugwebhana bathandane kahle nabayeni babo ngoba la khona uthando Nkosi khona kuba khona ukuthula kade sikhuluma ke Nkosi nabo sebesaba ngisho umbuzo uthi itholwe cha itholwe la ijuzi ngakithi eningizimu eMaritzburg angizosho enye indawo ngakithi eMaritzburg ineleta yengwe crocodile skin waqala wayibuka Mfumbathe danda wawucabanga ukuthi kanti kuzokwenzeka Nkosi yamakhosi njengoba silapha ayi ukuthi nje isikhathi asisekho kodwa kuyangihlupha ukuthi umuntu ashaya ihawa azalibhekise ngakuthini ngoba sijwayele ukuyibamba nje challenge njengoba challenge bengithi konje ubaba kade challenge uDumiso enemoto uphetheni angaletha khanjiswe envelope kophuma ubasket uhlale kube khona wakaNongoma noma waseZululand kube khona wasemampondweni kube khona waseBhotwe kube khona yebo ngoba kungakithi kanti koba la akukho la ngoba iisland khona la soke sibe khona ngakamuntu mphathi ohlelo siyabonga baba kodwa nama ngisho lutho siyalizwa iBhotwe cha silizwile nathi namhlanje siyabonga kodwa kunemneze mngaka usikisi awu leze liyochithakala egoli liyamema afuneka uvalo luze libonakala hayi sihamba sobabili ibhema singacabani kodwa phela la asinengane Nkosi yamakhosi njengoba sila siyabonga baba sibonga bonke abantu njwabela nalabo abasivakashela basinike kodwa niyayibona into enhle la ilaphi akithi semampondweni Nkosi yamakhosi uzolukhumbule losuku ukuthi amampondo akwenzela yonke lento ehlo yibona ngeke Nkosi yamakhosi uthi mawubona labo sofa uthi wabathola kaZulu kube kuyisemampondweni angakusho nje akushoyo uDumisa kodwa ngeke uyabona labo sofa maye ngasathi nje umvangelo omdlula awuyongibhekela osofa wami uzothi la bengibatholeni yes noma ngabe uthuma bani kodwa ngeke asho ukuthi awubhekela osofa babengibathole kaZulu lo muntu angaduka ngeke ayibe lapho abakethi lapho amen siyabonga ukuzosibambisa besivele sibambile kodwa siyabonga uyezwa Dumisa ungabosheshe ugiye ngithe mina uyabona nje into ebizonqamlalento iphele ethinya uphuma kobasket ufofayo siphethe imali hayi lephethe uDumisa engaveli nayi yami nayi hayi lephuma ngamanvulopu hlangani kade kuhlanganiswa khona ngisho ama-coins ivalelwana envelope ngakusathi ukuthi ama-coins azochitheka angazi Mfumbathe ukuthi sothini kodwa yabona uhle ke inkani iphele nombani asho ukuthi hayi phelile inkani sidelisane la awu kanti imoto kunani ngoba ziyakhanyisa engihamba ngawo mina namalamba awu4 khona nangemuva khona nangaphambili thuthu ukuthi uyakaNongoma inganasi-ke sihambe ebusuku angithi akhona amampondo usahlanganisa ukudla u-50 Nkosi yamakhosi siyabonga sibonga kakhulu kodwa masivunyeliwe ezulwini hayi yokukutsha hayi okugcina ngaphambi ngihlale phansi ngicela usihlalo babu
ubabu uNdlovu ezenele ngicela ubabu uDumisa eze kumina ngicela ubabu uKhuba eze kumina hayi ke mina ngizothuma umfana omhle njengomisi oza ke Mshazi unobhala wakithi Tata yahlangana hayi hoke indaba hayi sizocela nje baba ukuthi makiyeka lapha ya ukhona nobaba Mbuthuma ubaba Mbuthuma omele iML awuze bambuthuma aphathe imali encane kangaka awekho noma ATM ngakini ozani bafowethu Nkosi yamakhosi ozaphela bambuthuma le mali uyintondini ozala bana Nkosi yamakhosi Khuba Nkosi yamakhosi oyihlalo laba u5 hayi bawusi u5 lo nomsisi o5 cha ngikhona ngimele khona umfana omhle njengomisi hayi ke baba uMshazi wena uzohamba phambili akusho ukuthi uyangithuma wena bakuhlula siphethe imali la le mali esiyiphethe umhlalo ngamunye uphethe 10,000 Nkosi yamakhosi ngale mali sizocela iglosi enamandla yokuthi siwaphe umuzi wasebuhleni njengokuthunywa uNyasi sicela Nkosi angabe khona Nkosi ozoba nenhliziyo yokuthi umsebenzi osithume wona ungenzeki ngoba sijabulile Nkosi ngokusithuma lo umsebenzi sithemba ukuthi makuphela le yandlu nobaba mkhulu Nkosi abasemajele ababoshiwe Nkosi ngale kwethunya Nkosi bayodedela sicela Nkosi le yandlu ibe umkhumbi Nkosi kaNoah nanxa Nkosi imvula seyifika zingasitholi Nkosi ngale thuba abafowethu khona abasatsheleka imali uyayitsheleka yini bambuthuma Nkosi yamakhosi okwami obekuthiwa ngikusho abakhokhela Nkosi nako ukudla thina ke sithenga ukudla kwegrade ephambili nako ukudla Nkosi lokudla njengoba sikulethe Nkosi ezulwini ngoba yithina Nkosi silambile sicela Nkosi mase ukubona bese usipha Nkosi emzini yobaba ukudla okungapheli sicela Nkosi usiphe nezimoto ezinhle Nkosi zokukulandela usiphe nezimoto ezinopetrol kamoya Nkosi ongapheli sigijime ngezikhathi zonke sikulandela Nkosi nemali Nkosi sikhiphayo njengoba Dumisa musu kutshelela mfowethu uhamba kweleta sila lapha Nkosi sicela zonke izinto ezinhle ezithandwa nguwe kodwa okukhulu Nkosi kunakho konke kulemsebenzi engaka sesiyenzile siyama Nazareth sicela Nkosi ukukulandela Nkosi ongaxoxwe nalutho usenze nesisebenza umsebenzi wakho sigoduke siyolala singakhulumi indaba siyabonga Nkosi yamakhosi sicela usithande ungagcini Nkosi ngokuthanda thina bese uthanda nezingane zethu bese igcina Nkosi sibona zisuke sikulandele nalezi Nkosi ekulukhulu ukukholwa isondele sizo bese usiphuthana lokuthandana Nkosi emndenini ngoba uma Nkosi singathandani namakhosikazi zethu sohlupha nasesontweni umuntu indoda engahleli kahle ekhaya iyakhathaza la ithi angihlonishwa kanti ayihlonishwe ekhaya indoda ehleli kahle nomndeni wayo kuba mnandi kuhlale kumnandi siyabonga Nkosi yamakhosi siyakuthanda sicela Nkosi nawe Nkosi usithande ngezikhathi zonke sengithatha wonke lo msebenzi ngithi ngizobuyisela cishe ngobuyisela kwenye indawo le umphathi wohlelo ungabusasho okuningi baba ngiyabonga sengicela ukubuyisela kumphathi wohlelo kodwa ungachini nami ngile JD angisho ukuthi kubani JD ngiyangibhaleki ukuthi ngibe ngisho kubani sengibone ngampela ukuthi umcimbi lamasho kufanele simaphundeke
yabona uNkulunkulu wethu ukolele Ntomisa kangihlula ngaphezulu kwami kana awufanele besemaphoneni ngempela Take jambe thineni kanti isoni zokukhukhula okufakwe phambili phela na uze bacijele bekhuba into engiyibona kahle ile ngikhuluma Ntomisa ebibhala le ndoda ibhala amaphuzu ezanjalo kodwa ke nonke nje osihlalo bethu namabandla amahla sebuhlini bamaNazaretha sithi phambili ngoyazi wezulu hey akoma kade labo sihlalo akoma bazabaphatha ukuze sebuhleni amadandona mshile hey yabona ijabile uthithela khona ukukidazeka baba bengasho ngoba kunjani kodwa ke bengisho ukuthi nje ngikhuluma kahle siyabonga khona abantu ababhalisile ngabodwana bazothinta umshubelo umzuzu kodwa isikhathi siyangishaya bese umnika ithuba lokubabiza kodwa sengicela ukuthi ngibusile wonke umsebenzi kaJehova ezubini kuye Nkosi yamakhosi oluthando olungangawe Nkosi yasehlula thina uNdlovu uNdlovu unento ngiyaqolisa Jehova sengikukakukile kancane sengibuya ngikho umba umshumayelo uNdlovu wasebhodwe kunabantu la abaqhamuka esitolo baphethe sikhuluma baphethe ama remote ocontrol lezazinto bafuna ukukhombisa ke laba abazoba besitha ezulwini ukuthi sizinshwa kanjani bacela lelo thuba azoba uzohamba zikode baba Ndlovu yena uzosho bazokhombisa abani ukuthi lento control kanjani abaqhamuka esitolo lezahlalo ziyahamba angisho ukuthi ukuthula ziyahamba kodwa faziyamuva angisho ukuthi umshibe ziyahamba kanti ziyayimuvela ngemshini lungise kathi kusemakhosi kukhona insizwa Nkosi esuka esitolo ephethe ehamba nalempahla lempahla bangcwele kukhona izwe lathi ngelinye ilanga indlu entsha ngisaqedela ukuthi kuyekuthiwe makuthiwe indlu entsha nanentsha so siphezulu lo msebenzi naphezulu lo mshikashika njengamanje la-ke lezi insizwa zizokhombisa nje ubani ongase lemthole lapho animkhombize ukuthi thintwa uma ufuna lapha leyantiluleke izenze umbhede noma izenze usofa noma izenze lokho ofisa kuba yikona ngoba lapha baba uLthuli kunanenjini kukhona la uthi mawuthinta khona bese kuyahamba kwenza lento ofisa ukuyenza so ungathi nje ukuthi kwinyaza kancane ngoba indawo isoft akuzunyakaza kahle ngoba indawo inenhlabathi so ifuna indawo eqinile njengama-tiles noma indawo nje esethekile so lana ngokuthi ithambile ayikwazi kodwa nanka amabhathini bakhombise nje amabhathini la kusetshenzwa khona khonkiwe njengokuyibona-ke baba bangena umdluli iza isandla-ke sithintwa lapha ukhona uLthuli baba usethule ngesakhuluma ubaba uLthuli ungakhathazeki ngobaba uLthuli so kusho ukuthi nangapha futhi mawufuna futhi umuke futhi usuzukhathele ukuhlala ufuna ukucambalala uyakwazi futhi ukuphumuza neqolo uphinde uhlehlise futhi uphinde uhlale ngokunjalo nangenhla futhi uyehla ulale emude
isiduma kancane nje nayo ubanga umsindi idumela phansi yenze noma ukuthi uyaphumula uphumule ukukhululeka wenzeka kanjani lapho seko right no ayidumi ngodiesel duma ngogesi amen baba mfundisi wenkosi ngiyabonga ngicela ukubuyisela itafula lapha futhi ma abantu bengebaningi uthinta ngapha eceleni lethu uthinte bese lehla shone ngaphansi nangapha futhi ngezansi uyathinta nangebuyisa lapha umoya press mawusulelula futhi lelule balibone uba uthuli kakhulukazi ungephisela ngalana ungephiseleni ngenhla baba abonke abantu bangaki ngoba akufanele abantu behlale etafuleni elikhulu bebathathu manyolo sekungangawe chawo ambile siyabonga abantwana baNkulunkulu ubona abantwana baNkulunkulu bemoya munye bethandana benza into ngelanga elodwa ngokubambisana uZulu namaMpondo beyinto eyodwa Lukozi lunamapingu Aupalamisa Ipiulake Ausindele
Siyabonga bantwana bakaNkulunkulu ngakho konke okuhle enisenzele kona namhlanje. Inkosi zinibusise. Kodwa ukungijabulisa kakhulu ukunibona nemunye manje inhlaka ngiphatheka kabuhlungu. Mani ngathi nahlale nje. Ave ukuhle ukubona abantwana bakaNkulunkulu bemoya munye behloniphana bethandana betshengisa ukuthi bayinto eyodwa. Engathi uBhombela okuyena wasiqalela lo msebenzi njengoba sihlangene ngawo namhlanje angangena enhliziyweni zabanye noma zithu sonke asenze sibe munye njengoba ayishilo iqalile ukuthi asibe munye njengebumba lasimene. Ngipinde ngibonge bonke abenze lo mkhosi noma lo mcimbi wanamhlanje ube impumelelo ngithi kubona inkosi zibabusisa. Namhlanje uKhisimusi kwaManazaretha amandiya kade ayibona le ndaba ukuthi khona abadala ngabanye avela zakhe uKhisimusi wawo uthi uDiwali nathi sinowethu uKhisimusi. Isifiso sami sinyeke phakathi kwenu uze ngothi niyathandana ngempela yini. Ubani manje ipha mina lokhu eningipha kona nani niphane ninodwa. Sipinde sibonge futhi kubabamkhulu usigcina kuze kufike ilanga inyama isahlangene nomphefumulo. Manje ngiyawubheka lo mkhosi okuzalwa koMnazaretha awusheshisi kunokuthi uhlehle unyaka nonyaka uyakhuphuka. Bese uNkulunkulu asiphe ibusiso thina sonke sifakele nabangafakanga abafake ngenhliziyo inkosi babusisa. Ukuthi sikufakile uNkulunkulu bese ngikhathi zakhe mayisephendula akubuyise kuthina sekuphinda phindiwe. Bese esiqedela usizi emizini yethu. Esiphilisela abantwana bethu abasuse kulo usizi lomhlaba. Sandiseleke thina abazali insuku zokuphila phansi kwelanga. Esekuthi njengoba sesihamba hlangana uvaliwe bese oshembe bonke
basiphelezele basivikele ingozini sesofika emakhaya ethu siphephile. Inkosi nibusise. uNkulunkulu asifuthane lokuthandana sisodwa ehlisele umoya wakhe phezu kwethu. Ngabibikho ohlaniphile nomunye sihlaniphile konke ngokulinganayo sonke ngokulinganayo. Ngoba osiyaziwo laba abone ibandla. Oloyithi umuntu uyazi. Ma usula lesitabelelo leBhayibheli uthi uyazi hambe ukwazi kini. Ulishiye leli kaGombela. Bayosala abanye. Ukuphuma kwakho kuyongena inqwaba. Ngoba mhlawumbe uvimba inqwaba. Asikhona ngeqiniso bantwana baNkulunkulu. Uthi konke sikwenzayo sikwenze ngeqiniso. Mangabe sekusitula ukukholwa axoshwa umuntu la ekhaya uthi ubeke ingubo yakho nje ulale isipontshile noma ucansile umisa amadolo. Mangabe ungenayo wardrobe uyihe ngemgibini. Liyokufika usizi ngelinye ilanga bese uyayithatha uyigalela ulifica lukhona unyazi. Nkosi nibusise. Ngabe siyaqhubeka sihlale ukuthiwa ngobumnyama. Uzimanda akudumisa imoto sami sokubusa umgidi. Ukhona nje. Akuvula indlela lapho. Hey,